I-chaos is here. Always here. The chaos. Hey Phatronyofe. Hey phuma lapho, ngifuna umfazi wami wena. Hey Phatronyofe. Hey, ngifuna umfazi wami wena. Phuma lapho. Phatronyofe. Hey wena, uzophuma lapho wena. Phatronyofe. Hey wena, uzophuma lapho. Hey Phatronyofe. Hey Phatronyofe. Hey wena, uzophuma lapho, ngifuna umfazi wami wena. Baba, hayi, kanti awudlaliswa yini? Hawu, mina cha, kanti unawudlalisa na bengidlala mina. Hawu, bengidlalela mina. Hawu mfethu, ngiyakucela, ngicela ungayenzi loo nto leyo. Ngiyakucela mfethu. Hawu, baba, ngicela ungangibulali, ngiyakucela, ngiyacela futhi mina nginey'ngane ekhaya ngiyondla. Futhi ngiyakuthembisa, yabona manje ngiphinde ngihluphe, ngiphinde ngihluphe. Futhi ngizokwenza noma beyingisho. Ngikuthembisa futhi, ngicela ungangibulali, ngicela. Futhi waletshelele mina kahle hle bengawalahli, bengenzela ukuthi bengawagxobi ngephutha. Hayibo, hayibo. We bhuti. Suwaphenduka umfazi wena la ekhaya. Hayi, uzongijwayela kabi wena. Hey, yazi shuthi-ke nje sekumele ngivele ngikuthengele iphinifa mfethu ukuze nje uzokwazi ukudlulela nje nasekhishini uqedele kuwashe zethu. Uyabo, one time. Mana-ke bhuti, kuyokusiza ukuthi unyamalale manje. Ngingaze mina ngikunyamalalise. Okusho ukuthi wena ususile uchuku nenkanyamba. Yingakho wenza nje. Kodwa yazini futhi othi ngihambe ngiyomtshela umngane wami ukuthi wena kade ungisabisa. Mana Jojo mnganami, buka mfethu. Yabo njengoba ngenza lento engiyenzayo la, ngigaxele mfethu kuyimanje. So ngiyacela mfethu. Oh, imali. Okusho ukuthi nje wena izinto zami lezo ongithathela zona uzoyithola zonke into zami. Hawu mfethu, ayisekho zonke leza zinto, ngayidayisa mfethu, ngifuna imali yokwakha ekhaya. Okay, yazini. Noma mfethu vele unginikeze isibhamu sakho. Awalesi sibhamu sakho sibamba ngaso inkunzi, nikeze sona. Yabona-ke akusona-ke isibhamu lesiyana mfethu, ithoyizi. Mina ngisuke ngifuna ukunithusa nje bafethu. Alukho olutheni. Hey, wena mfethu yazi waze wangasihlonipha wena. Yabo, yabona angisathembi ngisho kwanale washing le kade uyiwasha lo ukuthi uyirinsisisile yini. Hayi phela ngisangani nale ekhanda. Thatha le nto lena ngayirinsa, ngazoyineka la. Ngeke mina ngiwashe enye indoda. Khohlwa. Never. Ezinye. Izinto zathanda ukwenzeka. Othi kushiyene. Sawona baba. Awu ndodakazi. Uyaphila? Ngiyaphila ncike yenkosi, ngiyaxolisa ukuphazamisa. Hawu, amen ndodakazi. Engabe inceku ihlala kephi ngoba angikaze ngiyibone kule ndawo. Hawu ndodakazi, ngiqhamuka all over. Kodwa ndodakazi, ngiqhamuka le eZimbabwe. Kuthiwa ngizonisindisa kule nkinga enibhekene nayo. Ye-ANC lesidlale ngayo. Hayi kwangcono-ke lokho kusho ukuthi umuntu uzoluthola usizo la kuwena. Hawu ukhululeke ndodakazi, uma ukhona uNkulunkulu nje eceleni kwakho, ngingakusiza. Kambe ndodakazi ufuna ngimsize ngani? Angiboni ukuthi uzokwazi ukungisiza phela lento ifaka isintu phakathi. Hawu ndodakazi, noma ngabe kuthiwa isintu noma ngabe kuthiwa maye noNkulunkulu neBhayibheli. uNkulunkulu akahlulwa yilutho ndodakazi. Siyohlezi sinaye. Ngeke. Angisathembi lutho mina. Ususuka eZimbabwe kodwa ukhuluma isiZulu. Hawu phela ndodakazi ubukhumbule ukuthi sinokhokho nomkhulu. Wonke umuntu unemvelaphi yakhe. Mhlambe nami ngangivela khona la omkhulu bethu bahamba baya le eZimbabwe. Bebalekela obona phela lezi zoshaka. Njengoba namanje sesibuya sesiyibiza ngamaNdebele. Kodwa phela ngoba nani ningamaZulu sinto eyodwa ukuthi ngoba sihluke ulimi esilikhulumayo kodwa sesikhuluma into efanayo ndodakazi. Oh, ayi. Baba, nginenkinga la, ubaba akakhulumi. Hawu ndodakazi, singayilungisa leyo nkinga. Masingabeka idolo phansi sikhulume noNkulunkulu. Ndodakazi, ukuphi yena ubaba sikwazi ukumsiza? Baba, singaye ekhaya kungala. Hayi, kulungele ndodakazi. Asihambe. Hayi kanti baba mina bengidlala mina. Bengingazi ukuthi njengoba kade sikhuluma lapha nje kanti usilalele. And futhi vele mfethu bengifuna lezi ngubo vele ukuyiwasha kaningi. Yeah. Kungake phela. Nginomgosi. Kuthiwa ingane le yakwaZondi isizoba udokotela. Sikhuluma nje iya-grade kusasa. Yeah. Baba, ungaxwayi. Ngizokulethela usizo la. Hayi, kuzoba lula-ke ndodakazi ngoba uyakhona ukusiza, kusho ukuthi uzokhona ukusizakala. Hhayi kuhle impela baba. Baba lona umfundisi usasiza abantu abaningi kakhulu umhlaba wonke jikelele. Bayasizana nje. Ya wena Saladin. Buya la. Uya kunipati lo mngane wami. If yeah lalela uma ungaboni ngizomtshela umphakathi ukuthi isibhamu sakho siyi-fake. Hayi Jojo futhi ungayenzi leyo nto leyo futhi ngiyakucela Jojo. Eh. Jojo futhi ngiyakucela. Yabo futhi ngizokusayinisa i-contract yokuthi angisokuphinde ngikubambe inkunzi. Oh, that's a good offer yazi. Kodwa manje ish sinenkinga. Inkinga yani ke futhi manje? What if lo mnini waleli bhakede leli bethu uyathola ukuthi nami ngiyabandakanyeka kule nto le ngaphansi uzovela gadle mina straight. Ish. Ngaze ngicabangeke leyo. Obvious amaphoyisa aphuza i-drink mina-ke ngiphuza ibhiya. Mfethu ngicela ungibambela nanko 50. Bese mfethu uphenduka ubheka le ukuze idlozi lingakuboni ukuthi ungibonile. Umuntu usazoba rishi-ke namhlanje. Ayo mani ungakhohlwa ukuthi ngeze zosayina i-contract lapho. Ukuthi njengoba uthi ufuna isamba esingaka uzokwazi yini ukuthi umlaphe? Hhayi, ngizokhona ukumsiza ubaba. Ngoba ngilana nje ngithunywe uNkulunkulu ukuthi ngisize bona abantu abafanana. Oh, manje uthi njengoba uthi wena uzokwazi ukumlapha, angakwazi yini lo ukuqinisekisa kuqala lokuba phansi? Hhayi, engakuqinisekisa akusiyona inkinga lokho. uNkulunkulu ngoba engilethelana, ungilethela ukuthi ngimsize, naye futhi engenza noma yini ukuthi abone ukuthi ngizomsiza. Hayi, zamnandi-ke lezo zindaba. Kusho ukuthi mina baba angabe ngiyothenga idrinki khona inceke izothi ukwehlisa kancane. Nice doing business with you, bhuti. Awunabhizinisi la, ngifuna imali yami. Ngikhomba ngethoyizi bhuti yini? Awungihloniphe. Oh, ithoyizi. Kunjani uma kunje? Imali yami. Hawu bhuti, yazi mina lo 50 rand wakho nje bengikubekelile wona nje la. Gcina ungijwayela kabi. Futhi akuhamba la. Cha kodwa nawe nedingane usihlama wena. Hlama. Hayi bhuti semanje ngawe ujaha amaphoyisa nombalekela amaqiniso akho. Eyi, ungahle ukuphapha nawe. Hayi ngeke wena. Hey. Hayibo, sithini-ke manje ngalo? Wehla kubaba useyamhubha-ke lo mfundisi. Umfundisi. Eh, indaba yamazini. Hayi bo, usicelo lo sasifunda naye cabanga esikoleni yena lo zenza upastor hambe escam abantu lo ngitshele mina. Ah, 20 rand wami wokugcina ngithi ngithengela inceku kanti ngithengela intsha. Hayi, uyabona-ke iyasiza-ke nje mfethu wavele wayithenga le drink izongisiza nje mina ney'nkingeni ey'ningi izongibhodlisa ingithimloyilise. Basil, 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 Basil.